Mlalele sikamukele endabeni ezikhethekile zehora lesikhombisa kusihla. Lezi ndaba mbukeli ikhethekile nje ngoba phela zizodonsa ihora lonke ngenxa yomkhosi wakusasa wokungena esibayeni kwesilo uMisuzulu ka-Zwelithini. Namhlanje ke angihambi ngedwa kepha ngihamba nomhleli walezi ndaba uVusizwelanga. Asibonge noxolo sibonge nakumbukeli. Ake sibone nazi eziphambili kusihlwa nje. Kulindeleke inkumbi zabantu esigodlweni kwaKhangel'amankengane kwaNongoma kusasa emkhosini wokungena esibayeni kwesilo uMisuzulu ka-Zwelithini. Kanti kwezemidlalo sizobheka amaqembu akwaZulu Natal okwahambela kahle kakhulu ku DStv Premiership. Kanti kuwona khona nomakoti beleague. Undunankulu wesizwe samaZulu uMntwana umangosuthu ukuthelezi kaMathole unxuse ukuthula endlunkulu ngaphambi komkhosi wokungenisa ingonyama esibayeni kusasa ube nesithangame sabeyindaba kusihlwa. Imbabazane Mahaqa ithi lo mbango wesikhundla usuvele wasenza inhlekisa isizwe samaZulu. It really makes the Zulu nation a laughing stock. I think that it will be laughable because really, as they say to me, I think I cannot describe it as something funny. Ushenge ube sechaza kabanzi ngalomcimbi wakusasa njengoba kuzobe kungeniswa ingonyama esibayeni. Umthandazo wesiZulu ukutshena abaphilayo nabangasekho ukuthi njoba kwavela isho kwakhothama inkosi osengena manje esikhundeni sakhe uzongena esibayeni. Umntwana oFilimoni wakwaFihla Inqindi uthi kuyinjabulo enkulu ukuphumelela kwalomcimbi wokungeniswa kwengonyama yesizwe samaZulu esibayeni. Usho ukuthokoza okukhulu uNkulunkulu ukusiphumelelisa sifike kulokho. Ukwenza leli siko lokungena kwengonyama esibayeni elinye lamasiko asho ukupheleliswa kwawo. UNdlunkulu Mantombela wakanxangiphilile uthi kuthi cosololo kuyena. Sesilwe kakhulu le ndaba le. Silwe indaba yokuthi nansi inkosana manje makufika isikhathi sokuthangena esibayeni izwe lonke libuka siyajabula ukuthi akukho umuntu ozobuya akhulume okunye mase kwenzeke lutho. Lo mcimbi wokubika ingonyama emadlozini uzobanjelwa esigodlweni kwaKhangel'amankengane kwaNongoma kusasa. NginguCalvin Dluhla kwezindaba zeSABC. Kusenjalo bacela inkulungwaneni engamashumi abantu abalindeleke ukuba bahambele umkhosi wokungena esibayeni kwesilo uMisuzulu ka-Zwelithini kusasa. Lo mcimbi ngokugcina wasendlunkulu ngaphambi kokuthi ingonyama igcotshwe ngokusemthethweni. Lo mkhosi wokubika ingonyama emadlozini uzobanjelwa esigodlweni kwaKhangel'amankengane kwaNongoma enyakatho yeKwaZulu Natal ngempela sonto. Isilo uMisuzulu ingonyama yesishagalolunye kaZulu wamenyezelwa ukuba athathe ubukhosi emhlanganweni owabanjwe indlunkulu. Lokhu kwalandela khothama kama wakhe owayebamba ubukhosi uNdlunkulu Mantombi Dlamini Zulu. uNdlunkulu Mantombi waqoka incwadi yefa yesilo esibuse isikhathi eside kunawo wonke kaZulu uZwelithini kaBhekuzulu. Umsebenzi wangempela sonto ngohlonishwa kakhulu ngoba ingonyama iyobe iyobikwa kwabangasekho. Lo msebenzi uthathwa njengobaluleke kakhulu ngoba uza ngaphambi kokuthi ingonyama ithole incwadi egunyaza ngokusemthethweni ukuba ingabusa. Konke lokho kwenzeka ngesikhathi lapho umbango wesihlalo uya ngokuqina. Indlunkulu ayiboni ngasolunye ngaloyo ofanele ubukhosi njengoba abanye beseka uMntwana uSimakade ka-Zwelithini. Uhlangothi lwesithathu oluholwa nguMntwana womboniso Zulu ongumfowabo kaMdlokombane luyaphika ubukhosi besilo uMisuzulu bathi ukuqoka kwakhe kwaba nenhlese yezepolitiki. Bahlangabezana nembibizane enkantolo ephakeme esePitoli lapho echithe imizamo yabo yokuvimba ukugunyazwa ngokusemthethweni kwengonyama. Olunye udaba olusazodingidwa enkantolo nalo lufaka uhlangothi oluholwa nguMntwana wombonisi
bafuna kubuyekezwe isinqumo sikaMengameli sokugunyaza uMisuzulu. Phakathi kwezigcukuthwane ezohambela ngempela sonto kubalwa abasebukhosini baseSwatini komalume bengonyama. Ungena esibayeni kweNgonyama ngolesihlanu ebusuku akuvulelekile wonke kodwa ngomgqibelo lapho sekufinywa ngendololwane isizwe sonke esimenyiwe. Bongani Gema, endabeni ze-SABC eThekwini. Izolo abafowabo bengonyama eseyakhothama baphakamise uMntwana uBuzabazi ka-Zwelithini njengofanelwe ukuba ingonyama yesizwe samaZulu. uMntwana uBuzabazi uyindodana ezalwa uNdlunkulu wesibili. Lokhu kwenzeka nakubuhulumeni agunyaza Isilo uMisuzulu ka-Zwelithini njengengonyama yamaZulu. Isithangami sabezindaba esishiye imibuzo eminingi nezimpendulo. Abafowabo besilo sesakhothama bebuza ukuthi ngabe ingonyama uMisuzulu ka-Zwelithini umama wakhe ozalwa eSwatini ukulungele yini ukuhlala ehlalweni sobukhosi. Uyabona kunento ezenzakalayo ngokwesiko. Ingane ezalwa uwe nkosazana ayinalo ilungelo lokuthatha izinto ithatha amadlozi ekhakhonina. Kusasa Isilo uMisuzulu ka-Zwelithini uzokwenza usiko lokungena esibayeni nokuwumkhosi wosiko lokwethula ingonyama emathongeni ayo ozobanjelwa esigodleni kwaKhangel'amankengane kwaNongoma. Ngesonto ledlule inkosana endala yengonyama esakhothama uMntwana uSimakade wangena esibayeni. Abafowabo benkosi eseyakhothama bathi bayayiqhelelanisa bona nalemkhosi yomibili. Siyimisi lento sitshela nje amaZulu nesizwe nabantu abase-South Africa ukuthi asihambisani nako, asikumisi ngoba nalokho sakuzwa sekwenzekile nje. Sasingazi thina sezaxoxa abantu ukuthi kade kwenzeka izinto ngene esibayeni lapha enyokeni. Abantwana nabayingxenye ohlangothi oluthile endlunkulu bamemezele abafisa kube nguye othatha isihlalo sobukhosi bukaZulu. uMntwana uBuzabazi uphakanyiswe nje kunesivimbele esifakwe enkantolo abafowabo besilo sesakhothama ukumisa ukugcotshwa kwesilo uMisuzulu. Kanti ngempela sonto edlule uMntwana uSimakade ka-Zwelithini ungenile esibayeni. Uqoke ngolunye uhlangothi lweNdlunkulu kanti ke ethula inkulumo yakhe esigodlweni enyokeni ngesonto. uMntwana uSimakade uthe sizwele kabusha isizwe samaZulu njengoba esesehlalweni nje sobukhosi. Lokhu bakusho ke emva kokungena esibayeni okuwumkhosi Isilo uMisuzulu ka-Zwelithini esizowenza kusasa. Lo mkhosi uyisinyathelo sokugcina ngaphambi kokuthi Isilo uMisuzulu ka-Zwelithini sigcotshwe. uNkulunkulu namakhosi ukungibeka kwawo phezulu kwalesi sihlalo esiza noshintsho empilweni yami nengikholela ukuthi kuthema kufika usuku lwayizolo bekuzalwa kwesizwe sakwaZulu kabusha. Kusho ukuthi nathi konke okubi ebesiyikho nawo wonke amabibi asilandelayo ngikholelwa ukuthi uNkulunkulu wathathile izolo njengesizwe wawathatha wawafaka emgodini omnyama lapha ngase ukuphuma khona. Ngeke ngize ngithokoze ukuthi abasendlunkulu bangibeke kulesi sihlalo ngoba kakusona isihlalo esilula lesi. Kubukeka kuxabene ubendle ebukhosini bukaZulu ngaphambi nje komkhosi okungena esibayeni kwesilo uMisuzulu ka-Zwelithini kusasa. Ngempela sonto edlule oqokwe ngolunye uhlangothi lweNdlunkulu uMntwana uSimakade ungene esibayeni waphuma wakhuluma nesizwe ngelithi ke nguyena ofanele ukuba kulesi sihlalo kanti izolo eGoli abafowabo besilo sesakhothama baphakamise igama likaMntwana uBuzabazi wakwaDlamahlahla njengofanele futhi ukuthatha isihlalo sobukhosi. Ingabe kufanele na ukuba sikhathazeke isizwe samaZulu? Ukuphendula lo mbuzo samukela uDokotela uGugu Mazibuko isazi sezamasiko eUniversity yase-UKZN. Dokotela, sikwamukele kulezi ndaba ezikhethekile kusihlwa nje. Kufanele nisizwe samaZulu sikhathazeke ngokusanda kwenzeka? Ingabe kumele sisho ukuthi siyakushwama lokho noma into ejwayelekile? Ngikubingelele Vusizwe, ngibingelele uVusizwe nabo bonke ababukeli emakhaya. Isizwe akufanele sikhathazeke ngakho konke okwenzekayo ngoba isiZulu sithi umlando uyaziphinda.
Lokho esikubonayo okwenzekayo akuqali ngesikhathi sokubekwa kwesilo uMisuzulu ka-Zwelithini. Singakubheka nje sibukele emuva emakhosini amadala mhlambe mangaqala nje mhlambe ekuthatheni isihlalo isilo usenza ngakhona. Siyazi ukuthi babekhona babebadala umkhazana wayekhona nosojiyisa kepha yena ngoba wayezalelwe ukuthi uzothatha isihlalo sobukhosi uyena owathatha isihlalo sobukhosi yaba khona imbango kodwa ngoba uyena okwakuyena owayefanele wathatha isihlalo sobukhosi yahamba ke leyo mbango yabuye yalotha ngoba kwaZulu inkosi ayikhonjwa kodwa inkosi iyazala. Dokotela mase siphetha nje kafushane ngaphambi kokuba isilo singene esibayeni siphuma inqina sawuzingela imbube sichazele ukuthi ungabe lichazana leli siko ezweni nasebukhosini nje bukaZulu. Onke amakhosi oselwa abizwa ngengonyama abizwa ngesilo abizwa ngembube ngoba abizwa ngebhubesi nje ngenxa yokuthi athwala amandla ibhubesi elinawo njengoba ingonyama kade iphumile iyozingela sizwile ukuthi konke kuhambe kahle ayiphindanga kabili ibhubesi kodwa lishayeke kanye nje lalala lokho kukhomba ngokusobala ukuthi lembeswe amandla amakhulu futhi nezinyandezulu zesizwe samaZulu zikuhloniphile lokho zalinika amandla ukuthi kwenzeke ngendlela okufanele kwenzeke ngayo ngakho nje kumanje isilo sesiyimbube sesiyingonyama isilo samaZulu ngenxa yokuthi sesiwambethe lamandla ebhubesi esilizingele sona salibulala sona. Dokotela asibonge kakhulu ngesikhathi sakho kuhlala kuyintokozo njalo ukukhuluma nawe. Sibonge kakhulu uDokotela uGugu Mazibuko uyisazi samasiko eUKZN. Asibonge kakhulu kuyena. Sisakhona kwaNongoma enyakatho yeKwaZulu Natal intatheli ze-SABC uSimphiwe Makhanya ubongani Gema bephelekezela umthobuli wezithombe uThula Ngcobo bankanise kwaKhangel'amankengane njengamanje sixhumana ke noSimphiwe Mnguni seyihubela sakusha impela ke njengamanje awukusitshele nje ukuthi uthini umuzwa njengoba sekusela amahora ambalwa nje ukuthi isilo singene esibayeni. Uxolo ngibingelele kona noVusizwe kanjalo nombukeli wezindaba ngalesi sikhathi ngisho ukuthi ngonyaka odlule ngangimi kuona ke lamagceke asesigodlweni kwaKhangel'amankengane ngesikhathi kusuka izidubedube ke uzokhumbula ukuthi kwakunomhlangano owaphakamisa ke igama lesilo uMisuzulu ka-Zwelithini ukuthi kube nguyena ohola isizwe samaZulu nomhlangano ke owagcina usubhuntsha ngenxa yezidubedube ezenzeka khona la egcekeni kwaKhangel'amankengane kepha namhlanje ke noxolo isimo sithanda ukwehluka kakhulu kunaleso esenzeka ngalesa sikhathi ngaphambilini sike sabona ke amabutho etheleke ngobuningi bawo lapha ezokwehlabelela etshengisa ke ngokusobala ukuthi ke amalungiselelo ukuba kusingathwe lo msebenzi ozokwenzeka kusasa asesiqopheleni eliphezulu kepha okusobala ke ukuthi zisekhona impela inkinga ekhona ke lapha endlunkulu ikakhulukazi ngodaba ke lwaso ke isihlalo sobukhosi kepha asamukele njengamanje umnomzane ke uThula Sizwe Buthelezi ozosichazela kabanzi ngamalungiselelo alomsebenzi omkhulu kangaka ozokwenzakala kusasa shenge asikubingelele sikwamukele indabeni bese sikubuza shengo ukuthi sike sabona amabutho etheleka ngobuningi bawo namhlanje ngakube isilo sizoba khona yini emagcekeni kwaKhangel'amankengane.
Amalungiselelo omsebenzi wakusasa asephothuliwe. Abantwana basendlunkulu bafikile. Amabutho asefikile. Silindele ubukhosi baseZambia ukuthi bekhona namhla kusasa. Silindele ubukhosi baseMalawi. Silindele ubukhosi baseVenda. Silindele ubukhosi baseSwatini. Na yonke imibuso eningizimu Afrika esibambisene nayo ezohalalisa lapho ingonyama yethu uMisuzulu ka-Zwelithini ingeniswe esibayeni kusasa. Namhlanje ngakube lindelekile ingonyama ukuthi ibe khona lapha emagcikeni. Cha, namhlanje sesikuphothulile kwanamhlanje njengoba sibona amabutho ehaya esecosha ke manje isidlo sakusihlwa aseyophumula sesilungiselela ke usuku lwakusasa lapho Isilo sizongeniswa esibayeni. Isibaya seyithempeli lethu elingcwele njengamaZulu. Ngakho ke konke sekumngomumo ngosuku lwakusasa. Ngeke sakuziba ukuthi zikhona izinselelo ezisabhekene ke nayo indlunkulu sikhuluma nje kunaba namanye amalungu omndeni ayibiza ngokuthi ke awumgogodla wasendlunkulu abona engathi wona ashawa indiva uma ngabe ke kuzwa ke kulomsebenzi ozokwenzakala kusasa. Ngakube ikhona yini inhlansi yethemba ukuthi lezi inqushunqushe ezikhona zingahamba zihambe zilungiseke? Umgogodla wasendlunkulu isizwe samaZulu. Abantu ke bakwaZulu abadidekile bayazi ukuthi inkosi yabo ubani, bayazi ukuthi ubani ohleze esihlalweni sikamdlokombane. Lokho esikubonayo abantu abazama ukudicilela phansi isithunzi sobukhosi, abantu abahlokoloza imamba isemgodini. Kodwa abantu bakwaZulu bakhuliswe ngenhlonipho, banothando, bayaqonda futhi ukuthi konke lokhu kuzodlula sihlale Isilo esihlalweni sikwazi ukuhola isizwe esikhulu kangaka sakwaZulu. Uma sizosuku lakusasa Shenge ngakube umsebenzi lo ozokwenzakala emini uzobe uvulelekile yini emphakathini nakuthi na abezindaba? Umsebenzi wakusasa uvulelekile, umphakathi wonke umenyiwe njoba uzokwenziwa emini kwaBha kubuka wonke umuntu, hayi ebusuku esithe, ngoba konke sikwenzayo sikwenza ekhanyeni. Zikhona igaba ezizoqondana ngqo nendlunkulu esibayeni lapho umphakathi uyobungavunyelwe, kodwa usuku lwakusasa umphakathi wonke uvunyelwe uzothamela umsebenzi omkhulu kangaka nomkhosi omkhulu kangaka wokungeniswa kwesilo esihlalweni. Shengisibonga kakhulu isikhathi sakho. Siyabonga kakhulu. Mnumzana uThula Sizwe Buthelezi ke lo esichazela kabanzi ngamalungiselelo ahamba kwafinyelelwa kona njengalokhu ke phela kusasa kuzobe kuusuku olukhulu kulindeleke izindimbane zabantu cishe ezilinganiselwa ke ezinkulungwaneni ezingama-30 ukuba zibuthane lapha esigodlweni kwakhangela amankengane njengalokhu phela ke Isilo uMisuzulu ka-Zwelithini ezokube engena ke ngokusemthethweni ke esibayeni nokuyigxathu elimqoka kakhulu ke uma kuziwa ke ngasohlangothini lwezesiko uma ngabe ngaphambi kuba ke kugcotshwe ke inkosi ezohlala ke esihlalweni sobukhosi lapha kwaZulu. Njengamanje ngoba seshilo ke uShenge kuthule kepha ngaphambilini sike sabona ukuthi ke bebephume ngobuningi babo ke abaqhamuka inhlangothini ezahlukene lapha eningizimu Afrika ukuzobonakalisa ke ubuso babo lapha esigodlweni njengalokhu phela amalungiselelo eqhubeka okwamukela izindimbane zabantu ekulindeleke ukuthi zifike lapha kusasa. Noxola ngibusele kuwena intambo novusizwe e-studio. Sibonge kakhulu kuSimphiwe Makhanya onkanise esigodlweni lokhu sixoxisana naye nje ekhona lapha esigodlweni ka-Khangel'amankengane kwaNongoma. Mbukeli kunombhalo olokhu ubona la ikakhulukazi ke uma siye ekhefini kungenzeka ukuthi kukhona umbukelo ongawuboni kahle othi sikufundele wona ukuze ukucacele kahle. Lapha sichaza ukuqambeka kwesigodlo sakwaKhangel'amankengane lapho kuzobanjwa khona umkhosi wokungena esibayeni kwesilo. KwaKhangel'amankengane kwabe kuyisigodlo sesilo uShaka esabe sakhiwe lapho kwakhiwe khona isibhedlela iKing Edward eThekwini. Wayesakhe kule ndawo ephakeme iligquma ukuze akwazi ukubona abokufika ababengena ngolwandle okungabelungu ayebabiza ngamankengane okusho ukubona amankengane xa engena kwaZulu Natal ngolwandle.
Ngaphambi kokuba Isilo singene esibayeni kusasa siphume inqina siyozingela imbube ibhubesi ingabe lokhu kuchazani uMntwana ubhekizizwe zeblon kaNqama wasendlini yakwaMntuyongnikani uyasichazela lo msebenzi siwenziwele uMntwana Royal Highness uchumile kabhekizizwe kaNqama kanti abathwebuli yinhlaka productions. Ingakangena esibayeni kube khona isigaba esikhulu esenziweyo senqina kuzokwazeka ukuthi ma ekhothema umnumzana umuzi ikhale zakhe ziyakhishwa ziyogezwa kuthiwa ukuthi kujelisa gila bese ke kuphuma lenqina manje kuma izohlala kulesi sihlalo imbubi yaphoqele kuba iyobhekana the king of the jungle basho njalo abamhlophe ngoba zonke izilwane ngisho indlovu iyaguqa kulesi silwane lesi akukho silwane singaguqi phansi kwaso manje kufuneka ayothatha amandla ngqo abukane naso ngqo alenze isiko bayibethe abadala kwakuthi ma kubangwa bakhishwe bonke kuthiwa hambani yozingela kubonakala ozobuya nalo obakayo lingamfanele isihlalo lefike limqothe limudle limqede kodwa lo ngabangi yobuya nalo angene nalesibayeni lelo sika lona ke isiko elincane likhulu kakhulu kwaZulu liyahlonishwa ilona azongena abikwe ngayo singizothi mina impahla azoyethula emakhosini ohlanga esihlalweni ukuthi isihlalo nakho engikhonza ngaso lesi sihlalo senu bese khipha kushwa lo mpahla ke ezokwazi ukuba emukelweke ihlinzwe lenkunzi sihlinzwa naleli bhubesi kanye esibayeni kuzothi ngosuku olulandekayo ngesikhathi ukuqeda ukuhlinza ke kuya ukuthi laba odokotela bakhe ke bathathe konke okufaneleyo kumele bakusebenzise ngokwesiko labo ngalenkathi inkosi igonqile izophuma nje enqineni ibigonqile iyabuya futhi isetshwe nje igonqile kuzothi ngelanga leli ke elisemqoka longena esibayeni ke manje esengena ngokwesiko ke isizwe sonke sikaZulu sesiphelele nje uNdlunkulu beshilo kwathi ke sekube sekukhona wonke uZulu amakhosi esezoyibeka engonyama. Nansi-ke incazelo ngesiko lokungena esibayeni kwengonyama nalapha ochazayo kusewuMntwana ubhekizizwe zeblon kaNqama wasendlini yakwaMntuyongnikani kanti-ke siyenzelwe nguMntwana Royal Highness uchumile kabhekizizwe kaNqama kanti-ke abathwebuli yinhlaka productions. Isibaya kwaZulu singumsamo wesizwe sonke umusi nomusi noma abantu sebahlala emadolobheni nasemalokishini kodwa emakhaya laphana sekwanda nokuba kubezi songathi zitende lapho kuhlala kuzona kodwa iqiniso umusi nomusi ubunesibaya lapho ukuthi mase kwenziwe izinto kungenwe esibayeni uthinta abangasekho kungenwe esibayeni kukhishwa intombazana kungenwe esibayeni kungena umakoti ekhaya kungenwe esibayeni ahlambisele khona ngakho singumsamo nethempeli elikhulu lesizwe uyabona nje ke manje masikhuluma ngalesi sibaya esongathi sinesasa selikhulu kakhulu lapha na endloveni kwaKhangel'amankengane yiqiniso ukuthi siyinto enkulu kakhulu ngoba namhlanje umsamo kaZulu wonke ngobe khona nje umsamo wethu Isilo uMisuzulu esilaphana emsamo okuyisona esibamba sishisa impepho sishisela uZulu wonke zonke lezi zindlu zakwabo zikhona zikamhlokombane kodwa ayisakwazi sezingwe umsamo zonke semsamo emva kwalo oyena oshisa impepho omi eyikhanda likayisobo bonke esibayeni ke ngokwelimi lwanamhlanje nangolwenkolo singathatha ukuthi iyona ndawo eyithempeli nengcwele
laphana mawuzobheka esibayeni lesi sobukhosi asizile lwamuntu kungena khona umthakathi ibulala abantu angena akakwazi ukumvimba usengene endaweni yenhlambuluko lapha ngahlambuluka khona naye abe umuntu omuhle kungene ngishi intombi ekomela ekhaya ayikwazi uba ingavinjwe yangena ingene lapha nesibayeni ngoba singumsamo ungene ngisho abalobokazi abasizili lesiyasibaya bengayizile zasemakhaya kodwa mawungena lapha endlunkulu ungena noma ngathiwa ulotsholwe akakasini kodwa uyofika ngene kulesiyasibaya ngoba siyithempeli njengamanje ke umemezeli uNdlunkulu kulezi insuku wathi ke kuzoba nosuku olukhulu lokungena kwengonyama esibayeni ingangeni ngoba ibekwa isiyabekwa Isilo uMisuzulu sibekwe njengoba kwabekwa ingonyama udingane kwagcina ingonyameni ucetshwayo Isilo umpande sabekwa ngabelungu kodwa ingonyama udingana kwangena esibayeni yathi mayimemezela inkosazana umkhaba yithi ke unkatha bakithi Zulu seludle nangu udingana lidle nangu unjunju wohlanga kwakhulewa ngaso leso sikhathi inkosi sibekiwe Mbukeli sikubuzileke ukuthi yini wena olindele ukuyibona emkhosini wokungena esibayeni kwesilo kusasa waphendula kanje Mfisa sengathi kungahamba kahle konke isilo singene kahle esibayeni kungabi kufika osayinyova bezoyinyova bazomosha umsebenzi omuhle kangaka silo sokuthi sizokwenza umsebenzi omuhle kangaka sizofaka esibayeni hayi msasazi mina ndilindele ubumbano kumaZulu ngomso ukuze singahlazeki isizwe samaZulu nakwezinye izizwe umsebenzi ngathi bangaqhuba ngendlela efanelekileyo Sisendleleni siyabeka isilo sifuna ukuyokwethamela mase ngabe sesibona singena esibayeni bakithi sijabule siyisizwe sikaZulu ayibekwe inkosi impela kuhle lokho siyisizwe nje impela nje samaZulu siyadinga nathi ukuba nenkosi ngilindele ukubona amaZulu ehlangene kujatshule kudliwa inyama kuvunuliwe kubuhle kunjeyaya kuzokungazole ngqophamlando usuku olubaluleke kangaka Lemibono ngeyababukeli ngakho-ke i-SABC nalolu phiko lwayo lwezindaba zesiZulu angeke baphendula ngokukhononda okungase kuqubuke ngayo Nanku-ke umlibo wamakhosi akwaZulu ngokwelamana kwawo Nina bakamalandela nangu umlando ngobukhosi besizwe samaZulu ubukhosi baqala kumnguni yena owazala uLuzumane yena wazala uMalandela kaSekuzuntombela unkosi enkulu kanye noqwabe wesibili uZulu wazalwa ngo1627 waze wakhothama ngo1709 yena ke wayenamadodana amabili uPhunga noMageba izintambo zombuso kaZulu zaqala ezathathwa uPhunga owazalwa ngo1657 waze wakhothama ngo1727 kanti kwathi umekhothama izintambo zathathwa umfowabo uMageba owazalwa ngo1667 waze wakhothama ngo1745 uMageba wazala uNdaba owazalwa ngo1627 waze wakhothama ngo1763 yena wazala uJama ngo1697 waze wakhothama ngo1789 uJama wazala uSenzangakhona ngo1727 waze wakhothama ngo1816 uSenzangakhona wayenamadodana amaningana ayefaka phakathi uSigujana uShaka kanye noDingane ngokusho kosomlando uSigujana uyena owathatha izintambo zombuso kayise uSenzangakhona izazi zomlando zithi uSigujana kaphathanga isikhathi eside ngoba kwathunyelwa uNgwadi owamthola eBhukude emfuleni wamklinya waze wakhothama lapha ke kwakuphendlela uShaka isikhundla uNodumehlezi kaMenzi utekulwa abafazi bakaNomgabhi betekula behlezi emlovini uShaka wazalwa ngo1785 waze wakhothama ngo1825
ekhothama ngesandla sabafowabo. UDlunga noMbelebele odlunga emanxulumeni nguyena umuntu ke othathwa njengombumbi wesizwe sikaPhunga noMageba. Kwathi uma ngabe khothama izintambo zathathwa uDingane, uMbombosho omnyama, yena ke wazalwa ngo1788 waze wakhothama ngo1840. Kwase kulandela uMpande, uMsimudo wavela ngesiluba phakathi kwaMangisi namaqadasi, yena ke wazalwa ngo1798 waze wakhothama ngo1872. Kwase kulandela Isilo ucetshwayo kaMpande, uZulu laduma obala, yena ke wazalwa ngo1828 waze wakhothama ngo1884. Kwase kulandela uDinuzulu wazalwa ngo1868 waze wakhothama ngo1913. Intambo zombuso zabe seyibanjwa uNkayishana, yena wazalwa ngo1873 waze wakhothama ngo1933. Kwase kuba uCyprian Bhekuzulu nyanga yezizwe kaSolomon, yena wazalwa ngo1924 waze wakhothama ngo1968. Yena ke wazala uGudulzwelithini kaBhekuzulu, uqasa likaHwasa inkomo esengwaliviyo, uze enhlontonga inkomo ethandwa zibawu. Yena ke wazalwa ngo1948 kanti waza wakhothama ngoNdasa wango2021. Kube sekubamba indlovukwazi uManfombi Dlamini Zulu, uNdlunkulu weSilo, uBhejane ephuma esiqiwini, naye ke wakhothama nyakenye. Ogunyazwe njengengonyama yesizwe samaZulu nguMisuzulu Sinqobile Hlome sakhe isihlangu ka-Zwelithini, yena ke owazalwa ngoMandulo wangonyaka u1974. NginguCalvin Dludla wezindaba zeSABC. Sibonge ngomhlahlo wesimo sezulu. Inyosi ubuko kwakhe egoqozile masango usithukela amakhosi kaZulu ngokulamana kwawo. Sikwenza lokhu phela njengoba kwazeka ukuthi kusasa esigodlweni kwaKhangel'amankengane kuzokube kunomkhosi wakungena esibayeni wesilo uMisuzulu ka-Zwelithini. Inyosi imqoka ke kulomkhosi njengoba zizobe ibubula ngokwehlukana kwazo. Sizoqala ke sibuke kakhulu umlando ngesikhathi sekubusa ke inkosi ke usenza ngakhona okuyiyona inkosi eyazala kamakhosi amadodana abangamakhosi ayiziqu zintathu. Kuyokhumbuleka ukuthi kubuse ilembe ke ilembe leqamanye amalembe ngokukhalipha uTekula abafazi bakwaLomgabi bebetekula behlile emlovini bethu uShaka kubusa kakuba inkosi. Njengoba kwazeka ke kuthenini ngemva kokuba ke esekhotheme inkosi usenza ngakhona kwabusa inkosi uSigujana neyasheshe yahamba ke emhlabeni kwase kungena ilembe libusile ke ilembe lakwazi ukuhlanganisa izizwe ngezizwe labumba isizwe esisodwa eminyakeni nje eli12 noma ke kwagcina ke sekungasenzakanga kahle ingonyama ke itholakala ukuthi ke umlando uveza ukuthi yagcina isikhothamela nje khona ekhaya ikhothamiswa ke yibo ke abakwabo liyaziwa ke iliba lenkosi likhona lapha kwaDukuza kube sekulandela ke uMbombosho lomnyama umashikizela shimpi yakhe uvevalo lumabalazi ibhadu ngibathe ngiyalithinta lehoqabala linje ngovuma kubangoma kuyaziwa ukuthi Isilo ke leso kusasemgungundlovu esabusa emva kwelembe esakwazi ukukhipha impi eyalwa impi lapha ibethene namabhunu encome nalapho uZulu wayengahlangene ngoba uZulu wayisehlukene phakathi kukhona babehamba ke noMntwana owayesengumntwana ngaleso sikhathi uMntwana uMpande ewagcine naye futhi eseyingonyama ke uqobo ngemva kokuhlulwa kwamaZulu ehlulwa ke empini eyayikhona lapha ya iliba lenkosi nje yazi yagudlulwandle iliba lenkosi lisengwavuma nalapha elaphelela khona ilandelile kumsimudo lovule ngesiluba phakathi kwaMangisi namaqadasi inkonjane edukile ezulwini unowela muva uShaka Mdayisabela kwaphesha uzalukazi zokusalema enqweni lamakhehla usale emzileni sikhukhulana sikaNdaba sikhukhula mama siyabentshata sibaphose ezinkwazini zomfula Yisilo ke leso esakwanodwengu uMpande Isilo usenza ngakhona ke sasimkade simzaleke kwahlabisa lapha kongotsha babe bathathu ke kwakukhona ke uNzibe owakhothama ke esesemncane ngempi yasobhalule iliba lakhe likhona nje lapha noqedini kwaNongoma wayise ephinda ke futhi ethola ke yena Isilo uMpande kanye ke nenkosazana eyagana lapha kwaMkhwanazi yakha ke isizwe sakaMkhwanazi siyaziwa sikhona eMtuba Isilo uMpande ke yisona ke umliba owaqhubeka ke ngaye njengoba ke kuyaziwa ekuthenini ube sezala ke Isilo ucetshwayo Isilo ucetshwayo esakwazi ke ukubusa Zulwela dumobala lapho kungemtholi uklavana bhula umlilo ubasuke kumatsongo benogqile emane inzima lemnyama ebingabende
nezingwe yebo nezingonyama ibiqhutshwa ngumseleni benonongalaza bethi ifanele kuyosika idla ngomkhantaba bethi yekeleni huba umnyama babuye sabeka ifanele ucela imvula Nkosi inkulu unqabela abantu ukudonsa Isilo ke leso esakha ke isigodlo salapha na ondini kuzokhumbuleka ukuthi ke Isilo ke sake sayikhiphi impi ngo1856 nalapha esasilwa khona sibanga ke sona isihlalo nabafowabo impi yasendonda kusuke yachitha igazi eliningi lapha kwaZulu kodwa ke Isilo sakwazi ukuba sihlale noma sahlala isikhathi esincane sakwazi ukuba sakhipha impi yasesandlwana nokwathi ngo1879 ngomhla ka4 July amangisi ke abeseshisa ke isigodlo babe sebeyithatha ke inkosi siwelela ngaphesheya ke beyoyigquma ngenxa ukuthi ke kwakubonakala ekuthenini iyona ebengumphehli wempi itheke mayisibuya ke ngebhadi ke yalimala ke ingonyama nelibalayo ke elikhona le enkandla emahlatha amnyama ngaphansi kwesizwe sakwaShezi kube sekubusa ke Isilo ke salapha oSuthu uMamongo sabeka uMamonga uqotha imbokodo nesisekelo fana nendlovu emnyama yasondini silona nkuzi imbili eyenye yasebhanga nomo eyenye yakwangenetsheni umgwazi kaDunazi ngapheli ngalabadala zibadinile kone masingazinga muza bawuphuma ehlathini bawulabalabela thole ngela komsweli elinye saliguqile indaba engizwe ngimncane haze ngakhula ngayibona ngamehlo sifuba singungu yebo singungubele yakana sabhoboka umuntu awuzizwe izindaba Isilo ke sasosuthu ke esebe sona ke noma sadibana neinkinga zinengi izimpi ezaliwayo kwaliwa impi yasemsebe kwaliwa impi yasentshaneni kwaliwa impi yakwaNdunu nempi yakwaceza zinengi izimpi Isilo uMisuzulu ezilwa khona ngaphakathi esizweni samaZulu ubeke yena ke sezala ke noma esalandelwa ke Isilo uSolomoni incincephuza kwezindi siziba ingaphuza kwezimfushane ibuya nodaka Isilo ke esikhona sakha ke umuzi ecele nje kwaSosuthu ngenhla lapha emashini safike sawakha kumuzi kayise esebesona ke sabe sesizala ke inkosi eyakha ke lapha kwakhetha umthandayo inkunzi elukhanda libanzi yakwamathathela evimbela ungenetsheni yavalela ubuthelezi kwathi uvimbeleni bafana hebi ngabusangena ekhaya ngoba kuthi kangena ekhaya iyofika izona ithole insingizi ebangizulu kuphendula mngunu uhlale phansi yibo ke ingonyama ke ebesizala ingonyama le bekade iqeda ukubuza kumanje uqasala kaWasa inkomo esengwa ivyo sayixoxo inkomo ethandwa sibawu suke eduze ngomuntu wami uyagulelwa fulathela ubompho lwabhidlika khulumisula uthwethwe lapha kumabhunu bekwazonto ubhudi belokhwasha khwasha bathi ziyekelele zonkomo ukukhipha amakhalane hayiseluswe nguwe seyiluswe endlodle endala yakithi kwakhetho omthandayo umthunduluko ovuthwe ngenala ngokwathayise emdlokombana vumenti abuvulu udla amadoda umlandelo webhudu ecotsayo socijula magwaza lo shayisa ququ impi yaqhathwe ngumathenga intshitshi ezalwa ngumaswabhule lapha kwamgiliji imashini eyichatha ngesinqe ngobe sabungena ethola isidloko lweNdlunkulu sihlangu simagqabha sinamanxeba yiyo ke ingonyama yalapha ya kwakhetha umthandayo ingonyama ke yalapha enaleni okutheke mangabeke isibuzile ke kwasekwenzeka zonke ke izinto ezenzakalayo ke lapha kwaZulu njengoba zonke izinto mazenzeka ngisuke seyidinga nomndeni wakhona ukuba uhlale phansi ubone ukuthi uzilungisa kanjani ngoba iqiniso abantu basuke bengaxabene phela kusuke kunembono esuke ingefani lokho kubiza ukuthi ke abantu fanele behambe behlale kwagogo bekwazi ukubonisana lapha okwabangaboni ngasolinye khona kugcine isizwe senze lokho kuyikho ngoba endlunkulu kula isizwe sonke sibukela khona uma kwabhimba endlunkulu sonke isizwe siyokwazi ukuthi ke sitsheke njengoba kwanabona ukuthi kwenzekile yaphakanyiswa ke ingonyama yalaphana ke kithi kwaKhangel'amankengane ubheleke qelweni yathemnyama ngathi bayibangi labakwaZulu iyovusela abantu ukuhlanya ubhoqo lobhanquli nabanini bensimu abasobe bawusiphula sihangu silikhoba ngelomlilo bese seyigcekeni kubo kwakhetho omthandayo sebebathe bayasotha yebo siyabahangula uthulu lezichwe uthulu lezinyathi belikhozelwa inkosi uthanda kampi yeintombi lapha emazimeleni lakhozelwa inkosi umthokozisi kaKhayelihle lapha emacambini
udinsi yawo inyanga nezikhwama zayo uyamudla uyamkhafula 3 seconds lokho kwanyana unontanda kubukwa lobe njengongizwe lapha emachunini usabhonga nqaphaza Noxolo nawe mbukeli izibongo zamakhosi iqoshelwa egamekweni noma egigabeni leyo nkosi elule ngaphansi kwazo. Insizwa ke esencane umsa wenkosi inqobile Duma odume ngelikanqanawa lapha ke usithukela Isilo uMisuzulu ka-Zwelithini mbukeli sibonga kakhulu kuhlanganyela kanye nawe nisale kahle. Sale kahle. Isishingishane senkanyamba yakithi kwaKhangel'amankengane. Khozolibhula amaphiko phezulu komuzwa kakhethe omthandayo kwanyakaza izinkantolo. Ilandwe emelika kwelika John Badini. Kwathi wabuya amagebuzo obusizwe likaphunga nanka amambuke sefuna ukuketula umbuso kaZulu. Ubehlule indaba ubehlule sebekhanje izicongololo ngasese siyakubonga ngqengelele kaMnyamana. Ohlaba umqhele uZulu ngokukhosela isiqiniso. Sigeza likhulu kuwe Buthelezi. Ukuze wakhuza uMntwana kaPhindangene waphinde wakhuza. Wakhuza uMntwana kaPhindangene waphinde wakhuza. Kulele kunye kube kubili ngabe kuyavusana. Kuzamazama iswazini kwazamazama kunegoli kuhuba ibutho kwaqephuza intombi kwalilizelo mama bethi namhla zisoliwe inyembeze emehlweni kaZulu sindaba zakho nkosikazi wephephe zingeke zilunge inkonyane kaNdaba yiye ephuza amazolo ubusika nehlobo inyakithi kwaKhangel'amankengane eqhatha kwelaseswazini Zulu uvumile konanele izinkali izitha zasala inkemile njengabalindele okusazoshintsha njini indomnyama kaMsimudo ovuke wembathi inyama entsha nize ningayithinti leyo ndlondle nophapha ekhanda kuyilibuyayo